Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukele kwesimanje sikulethela zona indaba eyifika ngaso-ke isikhathi uMax-ke umfoka Makhanya usevele-ke wathatha-ke lona-ke isayidi kubona-ke abaculi-ke ababili okubangisana-ke bona-ke laphana-ke kwi-competition yayo-ke i-Mother of All Maskandi Festival ezoba khona nakuwona-ke lo nyaka njengoba sekusuke iy'nkulumo ey'ningi phakathi kwakhe-ke laphana-ke uMenzi-ke naye-ke laphana-ke uLimit-ke umfokanala phansi le enkandla yena-ke uMax-ke umfoka Makhanya usevele-ke wathi-ke phansi le enkandla lapha-ke alifuna khona-ke iQuantum okucacayo ukuthi ngempela-ke uhamba naye-ke laphana-ke uLimit-ke umfokanala phansi le enkandla. Ngabe kuthini-ke okwakho mbukele ukuphawula mayelana nayo-ke le competition-ke ekhona phakathi kwakhe-ke uMenzi-ke umfoka Mabizela kanye naye-ke laphana-ke uLimit umfokanala. Awuye laphana-ke ezwe comment section imbukeli sizwe uvu lakho. Siyabonga. Ngiqala ngqa ukuba sesayidini kanye ne-Ladies House. Ngiqala ngqa. Ngiyaqala nje ukuvumelana ne-Ladies House kulokhu. Ngiqala ngqa. Ladies House. Phambili nge-Ladies House phambili. Asahambe Ladies House man shit. Ningangenzi isilima. Enkandla iQuantum. Enkandla iQuantum. Asahambe Limit. Awu suka. iQuantum le Mother of All lenkandla Limit asambe man shit sihamba ne-Ladies House ke kulokhu kahle nina Ladies House angaze nje mina ngaxabana nani ileli dusha le Pakistan elasikhathayo kahle nje angaze mina ngaxabana nani uyabona. Ange mina ngixabane nani ngenxa kamanikela ngenkomo emaPakistaneni. Idusha leli elanikela ngenkomo lapha ePakistaneni bese lizosixabanisa. Ngithi mina enkandla iQuantum akuvotelwe uLimit. uMenzi akathathi idusha lakhe leli umadliwa yiPakistan. Akatshele lona limvotela uMenzi angazosidakela uMenzi la. Wena Menzi angisakuthandi ngithanda ingoma yakho kuphela. Wayengenalutho ngithanda nje ingoma yakho wena uyisishiphi nje awuna timing awuhlakaniphile psychologically weak and poor. Ubuhlaka nabukho kuwe Menzi upepereza la isidingo singekho khona la kumele uthule khona uyakhuluma ngoba awunayo itiming uyisibhayibhayi nje uyisibhayizane uyabona. Asahambe Ladies House man shit nangu Limit wenu nangu umfana wenu nayi ingane yenu nayi indodana yenu nayi indoda yenu uLimit umfokanala. Kade ngomabizela la akayovotela uThamara wakhe.